Comrade usihlalo we-sub-region. We-region. Comrades, sanibonani comrades. Sihlalo we-region lana MK Party kanjalo nobaba uKhathaza la. Engimbiza ngesosha ke mina. Lo mkhonto wesizwe uma sebehlangana nabo godola luyo libuyayo. Niyaphila ama comrades wami. Sisemzabalazweni sofa sketching. Yeah, siyabonga. Mhlawumbe singaqala ngayo comrade Khathaza. Naku nifikile namhlanje niqala ukufika sihambile nanama door to door la campaign. Now ama special votes adlulile nge-15. Today is the final day open votes. Mhlawumbe khona engakuphawula ngalo so far. What we know and what we want to see. Yeah. I-democracy prevail. Yeah. Abantu ake beyeke manje ukufuna ukulokhuza ukubamba intambo zombuso ngenkani nangobugebengu. Let the people choose ukuthi nabafuna ukulokhuzwa ukulidwa ubani. Yabo. So into esifuna ukuyibona namhlanje ukuthi intando yeningi i-prevail isebenze. Yeah. Ileyo nto njengomkhonto wesizwe esifuna ukuyibona. Akungabi bikho ama tactics sinister. Yeah. Azokwenziwa abantu noma ezinye inhlangano ukuze bakwazi ukuzibona besasemandleni okuphatha umbuso noma abantu sebekhulumile ngevoti labo. So yona into esingathokozela ukuthi siyibone namhlanje. Mhlambe wona nje comrade uselapha nje mangakubuza ngokwembono wakho nangendlela obuke ngayo emotion esisuka kuye KZN because ngicabanga kumele siyithinte leyo. Uyibuke kanjani indlela okuvotwe ngayo lapha? Sakhuluma nje ngayo indaba yokuthatha izinto ngendlela engekho right ungene emandleni. Comrade kuze kufike nje ezindabeni zoma motion of no confidence. Yikho njalo ukuthi abantu baphethe ngokungafanele abaphethe njengamanje kuleya province yalapha naKwaZulu Natal baphethe ngokungafanele. Abantu batshengisa ngokusobala ukuthi leya province yiphi inhlangano abafuna ukuthi ibahole. Sithola ke sesihla senyuka sizama ukufaka motion of no confidence ukuthi vele eqaleni akufanele ngoba iprovince iphethwe abantu abangafanele ukuthi bayiphathe kwaseqaleni. Abantu base KZN bakutshengisa ngokusobala ngevoti labo ukuthi bafuna ukulidwa ngeMK. Ngakho ke ubugebengu nama sinister tactics kwagcina sekwenzeke ngendlela eyenzeke ngakhona ukuthi kugcina sekuphethe laba abaphethe. iMK it's very principled ekuthenini into eoppozwa ama capitalist siyayisupporta thina leyo. Into esupporta ama capitalist siyayiopposa. Ngikushiso yini lokho? Yeah. Ukuthi that's a basic principle ye Pan Africanism. Yeah. Sikushiso ukuthi njengamanje lapha elento eGauteng uPrima wakhona wakubeka ngokusobala ukuthi akayingeni lento yeGPU. Uphanyaza Lesufi. Yes, uPhanyaza Lesufi. So thina njenge organization principled we supported that. Beside lokhu yona iANC ekwenzayo ngapha elento eKZN shada neDA yashada neDA. Okusho ukuthi kuyatshengisa ukuthi ukhongolose awuseyona ilokhuze inhlangano eprincipled. Sekuyinhlangano nje elandela ukuthi ifuna ukubambelela ngeziqundu ekuthenini ikwazi ukuhlala entanjeni zombuso. So kumlayezo nje wokugcina kubantu base Ward 14 abazovota la namhlanje njoba kuyi last day yokuvota. Umsebenzi omningi usuwenziwe. No comrade usihlalo la we-region ubonile besisonke from 2 weeks ago senza door to door campaign. Umuntu mayesefike la usuke esazi ukuthi uzokwenzani nokuthi uzovotelana. Singasho nje ukuthi
abakwenzayo namhlanje abantu bala eWard 14 eMkhondo sub-region bazi ukuthi kuyo affecta impilo zabo in a long run, so abazenzele bona iqiniso not ukuthi benzele iMK party iqiniso, cha abazenzele bona iqiniso ke beyinikeze ithuba lokuthi yena ilide lewanje. Akezwakala baba, siyabonga kakhulu baba, siyabonga kakhulu. Mhlambe kusihlalo we-region la MK party baba naku nawe ula nizosupporta ama-by-election aseMkhondo mangaphosisi nisuke eGovernment. Yes, mhlambe nje ungathini ukuphawula kwakho ngako konke okwenzeka la kulama by-elections nokunye nje mhlambe ongathanda Yeah, no ngibonge baba Mkhonza ukuthola lethuba ngibonge nakumlingani wami la ukhombe okukhona engicabanga ukuthi sekakushilo ngabe mhlambe ngiyemosha. Abantu bakithi bala eWard 14 especially la eMkhondo inhlupheko iseseyiningi ngokumbutho womkhonto wesizwe igalelo lonke ama volunteers womkhonto wesizwe nama supporters njengoba sekachazile sisebenzile from day 1 after ukudlelwa kwale ward to date. Sicabanga ukuthi kuloku cishe umlayezo besiloku siwundlulisa la kule nhlupheko ebonakalayo akunamgwaqo, abantu bakithi abanawo amanzi, abantu bakithi basahlushwa uwona logesi, ukuthuthela kwabantu bakithi udodi akakabi kule standard lesu se value for money. Esicabanga ukuthi umkhonto wesizwe langabe abantu base Ward 14 balazi iqiniso ngakusho ngikuphindelele lokuthi iqhumekeke kubona ukuthi inhlupheko yabo isiphendukile isidlalo. Ngakho ke baba Mkhonza akukho kutheni bese ngakujabulela ukuthi abantu bakithi bawuvotele umkhonto wesizwe basinikeze ithuba to demonstrate ngoba ukhansela candidate ingane yakhona la eWard 14 engicabanga ukuthi uyinzalelwane futhi yala efisayo naye ukuthi ingaletha intuthuko if he want to be part of change. Ingako athatha lesinqumo ajoina umkhonto wesizwe. Ngakho ke on behalf of umkhonto wesizwe especially Khetsibanda singakusho sikuphindelele lokuthi njengoba ngengandulisa phambili iANC ngokulutha imali le kufanele ishintshe impilo zabantu bakithi abahlupheka. Nawuzokhumbula kubeceda kuvela kumabona kude banenkomfa lapha kwabonakala ukuthi iANC ayibabhadalanga abasebenzi abayisebenzelayo. So lana uPrima Mandla Ndlovu nethimba lakhe labo MEC bebakhona la baletha izingubo baletha yonke into ekhona kunemali laundering eningi enzakalayo especially eMpumalanga as a whole eyenziwa ilo buholo obukhona awuphethe lapha kuhulumeni. So ngiyacabanga ukuthi yilo ke leli thuba lokuthi abantu bakithi bayithathe le mali ngoba vele inhlupheko yiningi kodwa benze iqiniso. Abogogo base Ward 93 balenze iqiniso omdlalo. We hope and believe ukuthi whatever outcome ezophuma la kufanele ukuthi ihlonipheke ngoba kuzobe kuyiwill yabantu lokhu cishe abantu abacabanga ukuthi kuzobalekelela kuzodetermine outcome yanamhlanje nakuceda kubala. Ngakho ke siyanxusa abantu bakithi ukuthi sizipreparele ngoba babonakele baletha izingubo bazohamba bazawubuya mhlambe ngabo June July or ngabo August sekusondela amakhetho bazohula benzeni ukuthi siyanxusa siyacela abantu bakithi ukuthi abashintshe ukwenza manje ngoba baba Mkhonza nawuzokhumbula umkhonto wesizwe wakhe lwengaphansi kwesisekelo samakhosi nabafundisi esikhathini esiningi kuye kubaluleke ukuthi thina singabantu uPresident Zuma umsholozi uNcamalala unokukusho lokuthi vele thina sisizwe esilungile nanoma ngabe ungimoshe kangakanani kuhamba hambe ngiqole
naba baloku basimoshe njalo for the past 30 years intuthuko iloku ayikakafiki ebantwini bakithi. So siyacela ke ukuthi abantu bakithi nezinto ezibabulalayo ake bashintshe ukwenza manje lokulunga kwabo cishe ngathi wonke umuntu ubonile sidila nama criminals. So with that being said baba Mkhonza siyabonga kakhulu kumalunga wonke wase Ward 14 ukuthi ngathi ama supporters nabantu abadinga utshintsho bangawuvotela umkhonto wesizwe ukuze kubonakala ukuthi nalo tshani uyabona nje akukhulu lo shintsho lube qalele sipreparele 2026 but on behalf of Gertsibande so umkhonto wesizwe sithi siyayibonga support wonke ama province nama region afikile la ukuzosupport ukuzosingatha kulo mcimbi wethu. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ma comrade, muhle umsebenzi wenu futhi uyancomeka nomphakathi uyawubona futhi ukuba khona kwenu nje la kuletha imotivation enkulu nasemphakathini wakithi. Siyabonga seumkhondo nami sengibongela nje nabasemkhondo. Amanda, thank you. Gwaza. Jikijela mkhonto jikijela. Jikijela. President Zuma phambili. Phambili, siyabonga comrades.